Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Kwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe nguThando Molo Sankwe, wasendaweni-ke yase-North West. Kubekwa ukuthi-ke usedutshulwe wabulawa ngamadoda angaziwa, nekuthiwa-ke amfikele kwakhe amdubula ngo-5 bullet. Kuthiwa-ke ubeyishoshovu esilwa nobugebengu nenkohlakalo endaweni-ke yase-North West, kanti umfowabo uveza ukuthi-ke ubephinde alwe kakhulu ngendaba yabantu-ke bokufika abangenawo amaphepha okuba la eNingizimu Afrika abazama ukuthatha ama-property abantu. Lesigameko senzeke lapha endaweni-ke yase-North West. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi ekutheni ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yize ku-Trend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.